Kungenkulu intokozo ukukhuluma nawe ngokukhethekile kama kupastor oningi sokhuluma ngamaphupho. Sibonge bona bonke abantu abalandela ichannel. uNkulunkulu enibusise. Inkanza kwethu uNkulunkulu elethe nje ixazululo ngaso sonke isikhathi enivisela kona okuhle engathi ke ngakuthola kunjengoba kunjalo. Ningakhohlwa ke ukukhuleka njengoba ke isho lencwadi ingcwele ukuthi masiphila sisempini. So ukukhuleka kwenza ukuthi impi obhekene nayo ungayazi ikwazi ukuthi inqobeke kwelikamoya. Sikhuthaze nabantu ukuqhubeka besubscribe belike. Inamba yami futhi ikhona igcineni kulabo abafuna ukungithinta ngokukhethekile bayakwazi bengifonele kodwa bengifonele kube kuphela bengawusebenzisa WhatsApp futhi befake airtime enough uma befuna ukukhuluma ngenxa ukuthi ke kuba buhlungu umuntu ekhulume mhlawumbe ngemali kanti incane bese sinqabuka ke airtime yabo. Kanti ke futhi siyacela ukuthi abantu bengaqhubeka benikele ngemali ngo-R10 uma kungukuthi banawo amandla okwenza njalo. uNkulunkulu ke elibusise. Inkanza kwethu besinesifiso esikhulu sokuthi singeza umklamo noma ke senzela i-content entsha noma singeza i-content entsha kakhulu kuyona ke channel. Lokho kuyoba possible ngenxa ke yegalelo lakho noma ke yeqhaza lakho kuyona ke channel. Sikhulume ngamaphupho. Namba ke iyo abantu abangenekela kuyisekugcineni kwe video. Kodwa ke la ukwanelwa kamanje uma ukwanele manje sithi kunjani pastor cela ubuza chazani ukuphupha mhlawumbe ugqoke njengodokotela. Njengokuqala singayibalula ukuthi umuphupha ugqoke ijazi elimhlophe njengodokotela. uPaul uhle kakhulu lolu osuke libika inhlanhla empilweni noma ulibika ke inhlanhla ezayo yabo empilweni yakho. Uma uphupha ngathi udokotela nalolu Paul uhle nosuke lubika la ukuhlonishwa empilweni yakho ongahle ukuthole. Nganti ke unoncedo waka Ndlozithi ke morning pastor asisagcine kumusa. Amen. Ngicela ukubuza uphupha ke la igundane elidla kumuthi owenzile futhi lidle khona lapho lizofa ngempela ke uliphuphe eliwudla bese liyawuhlanza ke phakathi kwawo likhipheke into emnyama mase ngikhiphela ngaphandle lavuka langiluma ke uzwane. Kodwa ke belingenawo amandla ngoba ke akuphumanga ke igazi ngase ngilivalela ngaphandle ngabe kusho ukuthini. Into esingayibalula ukuthi ke uma upha la uzama ukubulala igundane noma ke uzama ukulibulala leli gundane lingafi noma ke uzama ukulithusa kepha lingabaleki. Lolu uphawu osuke lubika ukungakwazi noma ukwehluleka nje ukuxalela inkinga zakho empilweni. Kwesinye isikhathi ngaphinde kusho ukuthi ke mhlawumbe uyehluleka ukusombulula ukungezani kwakho nomunye umuntu okunikeza inkinga empilweni yabona. Kanti uma uphupha la ubone igundane likuluma lolu uphawu usuke selikuxwayisa ukuthi ke kunomuntu osendlene naye wena uzama ukwenza kabi noma ke uzama ukukulimaza lowo muntu loyo. Kepha ke uma ungalimalanga angeke kwaba ke namthelela omubi lokho akuzamayo lowo muntu loyo yabona. Kanti kunozipho gadla uthi ke amen kusho ukuthini uphupha uluSamahashi. Ngiyabonga empeleni uthi ke uN Mpungose lo nozipho gadla i-account yasebenzayo kahle hle uN Mpungose. Uma uphupha weluse la amaHHashi noma kuwabona nje eklabile lapha ezidlela kutshani lolu uphawu olusho ukuthi ke akufanele empeleni ugijimele ukuthatha mhlawumbe izinqumo ngamawala. Kanti ngisho ukuthi umuntu onesineke nokubekezela nongenawo amawala empilweni kahle kahle. Kanti futhi uma ubona umhlambo wamaHHashi nalolu uphawu olungabuye libe ukuthi umuntu onokwethembeka omnene nodumo mhlawumbe empilweni noma ke ngasho ukuthi wena umuntu osendene nabantu abamnene kahle kahle empilweni. Umenzi izolo uthi ke uphupha someone graduate. Kanti esingakuveza la ukuthi uma uphupha ubona umuntu graduate noma ke egubha usuku la lokuphothula ke izifundo emfundweni ezingeni ke lemfundo ephakeme lolu uphawu oluhle nolusho ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuphothula umklamo wakho noma umsebenzi onikeze wona ngempumelelo. Futhi ngaphinde kusho la inqubekela phambili
ukufeza mhlawumbe inhloso zakho ozokwazi ukwenza noma ukuphothula ke umklamo wakho nokuthuthuka empilweni ozoba nako now or in the near future. Kanti futhi la umuphupha mhlawumbe ubona ke umngani wakho igraduator futhi umjabulele lolu uphawu luhle kakhulu kana kwethu lungabika ukuthi mhlawumbe uzogculiseka uphinde ube nenjabulo esikhathini esizayo yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu ke ebe nani ngaso sonke isikhathi. Ningakwazi ukuthi ke ni sense account le uma ukuthi ufuna ukunikela ikhona egcineni, kanti futhi uma ukuthi ufuna ukukhuluma nami mhlawumbe ngokukhethekile still uyakwazi ukungifonela sixoxe i-hour lincane kakhulu, singakhuluma nosuku lonke nje. I'm free uma ukuthi ufuna ukukhuluma isikhathi sikhona. Amen.